angazi ngabe sengifisha abantu abangakanani. Angazi ukuthi sengifisha abantu abangakanani. Kuyazwakala mfethu. Laba kuyiqiniso ukuthi wena uthathe ingoma zonke osenhle. Ubani osenhle? Ubani lo uthi ushaya inkondlo noma uyini uthathe ingoma zakhe? 18 phela. Ungani 18. Athiwa khona oyithathayo. Aba ngaqaye phela ulinda efika nje epeni ngathi nayi yeyithatha ingoma zabantu. Hawu ngilobothi mina. Shobo. Amanga kuhlaza la. Shobo stani. Mina ngimtshela umuntu ngihamba naye emotweni ngithi awumisa imoto ngirecord efuna record ngitshela ngizobhala ingoma ethile uzoyizwa. Nginilanga ufika uzongivakashela endlini ufika uyithola ngoba injalo. Hayi nangenza ukuthi mfana Nkosi thatha ezonke osenhle. Hawu inkondlo ngoba yini sabo? Hawu lutho. Kwamina mhlambe naye umfowethu lo bamshoyo mhlambe singahlala phansi naye ngimbhalele inkondlo naye ngimsize or mhlambe naye mhlambe edo okuthile mhlambe ngak-eda mhlambe entweni yami. Kodwa mina ngithathe umuntu style uma uthi mhlambe should mhlambe ushaya kahle ngahlala mhlambe naye phansi ngi-eda okuthile naye mhlambe uma uthi ukude eda. Mbukelo Perfect TV. iPerfect TV ihlangane nayo iPanorama Restaurant nayo iVNV Restaurant eLangeni Hotel. Ithi woze uzoyikhipha uzojabula naye khona lapha eLangeni Hotel. Ufuna indawo yokucima ukoma, ufuna indawo yoyikhipha no forever yena wakhe iphakade lakho. Woza ufuna ukubamba ama business meeting, ukwenza ama baby shower. Buka nje leyo iview enhle kanjani, ubuke lonke itheku phezulu, khona iphuli, indawo epholile ongayikhipha kuwo. Plus ne service yakho niseqophelweni phezulu. Lalela ke mawuthi ufuna ukubook ibaby shower nezinye izinto kodwa ukude ngendawo, sishayele kule number siPerfect TV sokubookela thina 079 39 46084. ithi 079 39 46084. Woze Panorama Hotel uze nakhona eVNV eLangeni Hotel, official sponsor yePerfect TV. Mbukelo Perfect TV emakhaya ngiyambingelela igama nguShepherd wamanqele ngitabuka phansi wahlabisa ePembeni isigodi la ngiphuma khona. Hayi namhlanje konakele bafethu uyazi akoma ngiqala ngisho njalo ngithi kuyasinda stage kuyagcwele kuyashisa kwenzakalani sekwenze kanje. Namhlanje thiwa ngiphela amadodana amahlanu amabili aboshiwe ibambe mfana. Namhlanje ngiphetheke ibathi uphathasi yazwe lonke. Ngaphathe efika ngengoma yakhe phansi engoja la ngiphuma khona ngiphethe uDumakahle mfowethu Nkosi. Bafo njani simukele kuPerfect TV sibonga isikhathi sakho ukuthi kubonga mina mfowethu ngicela ufikile. Yebo. Phathasi bekufanele ngifike. Mfethu asibonge. Asibonge isikhathi ngiyazi bekunzima. Ngade wasengiqala ukukhuluma nawe nabo abantu bakho mfethu akumina ngikuhluphayo nabo bathi mfethu bongaliphathi iphathasi lapho awabaphatha amaqele. Mfethu ngiyazi uyaziwe endimeni. Yebo. Sinathi siyakwazi ukuduma kahle mfowethu Nkosi. Impela. Ubani kahle kahle uduma kahle. Ongamazi sesazi thina lo umculo asazi uduma kahle khona uduma kahle ongala ngemuva kwaphathasi lesidazi. No uduma kahle ngibingelele nje. Bona bonke abantu ababukela iPerfect TV. Uduma kahle umfana wase Vryhead engoje esigodini saseMpumazi. Ozalwa intombi yakaMasondo nensizwa yakaNkosi. Ngikhulele khona engoje kwathi mase iminyaka isithanda ukuthi ithi nasemabangeni okufunda ngase ngiyofunda eNewcastle ngaphinde ngakhulela nakhona futhi la ngaqalela khona ngenokushaya into yomculo. Impela leyo umculo mfethu iqhamukapi ngathi ufana abanye bathi ufana nomoya lento ayizibeki ukuthi uyazibe yale kodwa lokho ithi ngikhona ngiyiciko mina. Hayi isiyafundwa manje kodwa mina sengiyifunde. Kwaba yinto nje engasho ukuthi ngempela yangifica kodwa ngathi mase kufikela ezokhathi lezo ngabona ukuthi lento kahle isuka kude nami ngoba ukuthi noma selusile nensizwa ngangilingana nazo uthola ukuthi zibethu ukuthi ngiyashaya ingoma phela kaMgqumeni ethi yabo awasiculela ingoma yamtshengiseni ethi yabo nginganaki nje nami yabo kodwa ngithe mase khamba isikhathi nganotice ukuthi usho into khona into ababeyizwa kumina elalelekayo. So ngisho ukuthi into yomculo kimi ifikele yona uthando lakho khona lavela lakhula njengomuntu oyidlalela ibhola ngaze ngaliyeka nalelo bhola lelo ngagcina sengithanda nje umculo kakhulu.
uqala nini ke phela kukhona lokhu eculela sisakhele igenqa emakhaya ukubona nawe ukuthi lento yazi ungayenze yenzeke ikhona futhi netalent la ngiqala ngo2011 sishaya ushameni esikoleni ezinye insizwa sasishaya ushameni nazo apha eNewcastle sasifunda khona kube nesigameko sokuthi ke umuntu oyilida yethu lapha kushameni kube uthiwa eshaya umatric meshaya umatric kugcina sokuba nesimo sokuthi kufanele ukuthi attenda yena sekumile manje akusekho akusazi ukuthi ubani umuntu ozoqhubeka ebiza ingoma manje ngoba naku phela umsebenzi ufuna ukuqhubeka hayi ngavele mina ngayibiza ingoma bavele balithanda ke iphimbo lami sasikade sishana mshameni kanjalo nabo baqala kabangigqugqumezela ukuthi ndoda yini ungaculi ngoba le voice yakho lena kahle kahle akusekuthi nje ukubiza ushameni kodwa ivoice yomuntu ongumculi mase ngihlangana nezinye insizwa ke sasifunda nazo khona lapho omsizo kaNkosi nokuyena ufundisa isiginci oneqembu uthiwa amajaji hayi wangifundisa isiginci ke hayi ngaqala nami ngakwazi ngabhala ingoma ngakhipha ama demo nje kwaba into eqala kanjalo mase selapha mase libuye igoso kwenzakalani phela selibuyile kwiposition yalo kwaba inkingi ngoba umuntu oyigoso ngesikhathi leso wayevele umuntu eneqembu lakhe na ke kaMaskandi vele so kodwa kwathi mase kwenzeka base bethi laba cha ayikabi bacela umisi lo okuyena wayehambisana nalento kaShameni wethu ukuthi cha becela ukuthi becelele le ndoda understand ukuthi sebecela ukuthi kube yimuntu ozosala seqhubeka okwagcina impela nje sokuyinto enzima kangangoba naye wakwathi ukuba noxhala enhlizweni yakhe vela ngathi somuntu wasana thathela indawo yakhe angasami nakuwe manje awethuanga phela umama kwaMasonda akwethanga ukuthi uduma kahle leli kaduma kahle ke liqala khona lapho nje kuleyo nto kaShameni ukuthi ke uma beshaya uShameni lapha angithi singiyafika mina sosikole leso angaziwa umuntu mhlawumbe abantu bakangazi nje igama lami mhlawumbe ngaziwa labo bambalo esifunda nabo eclassini so uma ngabe soshaya uShameni sifike siphumelele cishe saphuma number 3 sekuyimjalo selida lapho iqembu kaShameni so kuthe makubuya lapho mhlawumbe sekukhulunywa emthandazweni ukuthi cha bafowethu sayibona ingane ifikile esikole la esikoleni ezintsha eqhamuka endaweni ehlukene khona abaphuma be toilet bobhema insango khona abadojayo abenza njalo lokho so basebenzisa isibonelo ngami bathi cha fanana nangu mfana othe nje efika ofuka idumela kahle yabo so kuthe noma sebehlangana nami ke mhlawumbe uthi ngihambela nami uvrane nje mhlawumbe nehamba mfana odume kahle yabo so ngagcina nje igama selisuka nje ngaloyo ndlela so ngithe mase ngiqala ukuthi lesigaba sokumanje sengikhipha amademo sengithi hayi angivele ngibize ngalelo gama ukuthi nguduma kahle so nje kuba into nje ehamba kanjalo engangifunda nabo nje bokhumbula ukuthi laqala kanjani impela lo gama awungayeni Dumakahle basakubiza nje ngale la ukuthi basalikhumbula lelana ngathi bangibiza ngale ekhaya hayi ekhaya bangibiza ngalo nami ngibe nakho ngisalejwayele hayi cha noma azange ngizokusho nje ubezwa ngalo leli lasepasini angisalejwayele impela libizo impela emakhonini kakhulu mfethu iPT18 CD yakhe oqama ukuthi ayikhumbula iCD yami oqala ithi 1 days 1 day ngayikhipha mangifike eGoli ngine ingoma ze demo cishe zazu4 kwasekuba nensizwa yangakithi ngapha kwaZulu oThombongeleni eyezwa inakhuzani idemo yami lokho nje ngifonela ngithenge mase kushaya isigaba sokuthi ngifike eGoli yathi hlangana yangimaza nje ngilila ngithi ngiyiphelezele eJozi ngisahlala eSgate nomunye umono kaMasonto ngiyiphelezela ke seJozi masifike eJozi hawo ngibona umuntu esikhuphuke ama lift hawo nase studio ngiyaqala ngibona istudio esingaka nami lokho ngicina nje ngezamadembo lezi bese ukuthothi ushaya ingoma yothando kodwa khonkothinja ngefana yabo lezo studio lezo so awu manje ngibona istudio esihle kangaka hayi vele umuntu ekhipha imali ethi ngiyabhuka ngazi ingoma ngithi ngazi ingoma ethi ngiyabhukhela manje engibhukhele kanjalo ngishaya album yokuqala hayi kube ngathi impela ke nangakithi sebethanda ukuthatha serious lento yabo ukuthi ngumculi phinde futhi insizwe ethi sishaye is2 futhi CD hayi impela lezi idlala ngisho ku FM idlala nje emsakazweni eminingi emkhulu yabo nami cha ngibone ukuthi sengumculi ngiperform imicimbi efana nabo khuphuka nezakho ngoba ngaleyo album leyo ethi Mhayo Nkondlo ngayi perform emicimbini nje impela ebonakalayo ngakhipha enye futhi emva kwalokho eyayithi izwe libi engayiperform ngisho kompucuzeka yabo nje into yakhona ikhono lathu ukule impela ayithanga ukuthi isikhathi eside yakhulu ukuthi icace ukuthi eyini lento
kahle wena azange ube gida ngoma uzovelele emculweni azange ugidele usibanibani hayi wena sesikoleni phela wafika wabaphatha futhi leli gama labaphatha efika sazolibuza abaphatha efika loqhamuka phi lelo ngalethiwa enye insizwa yangapha uLundu nama ngazi ukuthi yayiboneni umuntu uprofita ngendlela yakhe kodwa ngithe mangibuka nami ngicela ukuthi akekho futhi ngakuboni lokho yabona so ngiyabona nje izinto sezenzeka leli gama selivele ngilandela nje ngenye indlela yabona mfethu so into efana naleyo nje nalo igama nje engalinikwa hayi ukuthi mhlambe wazethawa ngalo compose cha ibonga ngicompose banginikeza abantu yipho ubonayo ukuthi le yenye ama CD yami eyangiphakamisa kakhulu nokungifaka ebalazweni i21 questions enengoma edumile kakhulu ethi ngicela amadodana amahlanu kungeyona yodwa ke ingoma edumile lo album leyo kodwa nje iyona album phela engicabanga ukuthi ya vele yaklina cha ngesikhulume Dumakahle khona umuntu engamboni la eduze kwethu uphi hawu iplensizwa hayi lensizwa hayi ngiyafihla lensizwa le yini mfethu yini lela cha lapha akho lutho igugu nje likamkhulu lokuthi uma ngabe mhlambe umuntu ukuthi nekhehla lakho osondelene nalo kakhulu mhlambe noma yabo kube ukuthi nje ekugawulela isagini la ekuthina isagini mawuyonamsi so bese siba igugu nje lokuthi umuntu osondelene naye kakhulu futhi ukholelwa kuye kakhulu hayi ukuthi mhlambe into enani le cha ngizothi isagilo ukuthi singafani nezinye izagilo sinanebongo ngesifana nesinye isagilo bese eciko le ithilo nje ibongo zalo le siyezi bonke ngikhatha nabantu mfana uzokhatha nabantu le ngikhatha nabantu ezibongo lezi bethu phambilini sesaba nobaba uThokozani Langa mhlawumbe leyo video nayo yafinyelela kuwo wathi ebala amaciko la washo ukuthi abantu abakwazi umculo wamaskandi nabafika epenini arishape us ngaphandle ukuthini kuwe lokho ukuvuna ilegend efana nobaba uThokozani Langa ayangijabulisa kakhulu ngoba egcineni kosuku masikhuluma umculo wamaskandi kahle kahle umculo abantu abaneziphiwo awufani nomculo uthola ukuthi uma uhleli mhlawumbe uphuza utshwala wadakwa wayithola ushite emelithile bese uthiwa hamba uvuke uculo into ekseni bese bedansa ngayo abantu ebhodini umaskandi ungena ngetalent ngokwazi kwami so ingakho mina ngingenayo lento ukuthi ufuna ngicule ngomjolo kusuke eqaleni kuze kuphuma ekugcineni ngoba ekugcineni kosuku khona abantu abalala bangadlile ngeze belashwe ukuthi wena ukukhuluma ngomjolo khona abantu abangasebenzi ngeze beduduze ukuthi wena ukukhuluma ngomjolo so ekugcineni kosuku umele zazi uma umculi ukuthi umelaphi ufuna ephilisa abantu ufuna efundisa abantu okuthile so ubumbona nje ngingagudla kulokho engiyikona angiculeli trend ukutrenda kungifica khona ngoba ekugcineni kosuku into engayizala la emculweni ngasheshe ngayibona ukuthi yini ngifana nesangoma esibhulayo esingahambisi phambili imali esihambisa phambili ukuthi umuntu ufuneka ephile esingahambisi phambili futhi ukuthi ufuna abantu beshaya uline bezibopha imali ukuze kubonakala ukuthi sona sidume kuthiwa siumelaphi kodwa siphika ukuthi uma kuthiwa kufika abantu abathathu mangibasizile labo bantu labo ngibelapheka yona into engiyizela yazi ngibabele ukuthi ufana nesakho manje khona ingoma oyishayile ku WhatsApp ya trend ku TikTok ya trend ngapha nangapha sithe senjalo nangampela kwaphuma iarticle obisolezo ubilanga ngathi bekuyilanga efanayo ncamashina le ngoma adiculi ngithi nasi sangoma saNkosi ngikhomba ngisho ngingaphakamisile yethi sengiyoze ngimile nje ngisesikoleni Nhlanhla leyo netalent lomculo la ngisiza ikhuluma ngothisha ukuthi ngihlangane nothisha owangihlukumeza esikoleni owangenza ngaze ngayeke isikole so wayengikhomba ngisho ngingaphakamisile ethi sengiyoze ngimile nje ngisesikoleni Nhlanhla leyo ngoba khona le nto le umuntu emsizayo mhlambe noma kuthiwa ubambe eTexini noma kuthiwa noma kuthiwa wenzani noma kuthiwa ushaya ama podcast noma kuthiwa wenzani owesuku usuyibonga leso sikhathi leso ukuthi yize ngangifisa ukuba udokotela kodwa njengamanje ngoba nansi into mhlambe yikhono mhlambe ngiyifundile
engisizayo kodwa isilonda lento ukuthi lo muntu okufanele ngifundise wagcina ngicwasa ngaleyo ndlela ngiyazi emakhaya khona emthintile leyo into vele enzanga ngempela kufona abantu abaningi kakhulu yes abaningi kakhulu bekhala ngayo kakhulu kangangokuthi mina ingoma ekanjeyana ngiyishaya nje uthothi mhlambe ngiyishaya nje ukuthi ngoba sengicacisa ukuthi sengiyeza ke manje kodwa uthothi mhlambe ngingayifaki kwi-album kodwa leyana ngibona ukuthi ngizoyiqhatha nabantu ngempela manje ayabona ke ivaleke leyo ukuthi ngeke uyifake kwi-album ayizokuqhatha ayizongiqhatha nabantu nami nje ngomunye uzokuqhatha nawe ayadingakala ngiyifaka impela ayadingakala mfethu because ukhulume ngokuthi sithi sihlalele kanje senze podcast sekuphuma ingoma nganawo amanzi nje lamatema abhedayo phuma ingoma ngathi lama genre manje but lo umkhuba lo ngiyabona endemeni yethu sayenzeka angisawuboni mina mehluko njengoba awubona ubaba Thokozani Langa hayi ukuthi lamaciko abala lawa mhlawumbe awu5 mangicabanga ingoba vele lento inkinga idukisa iculture music isiko lomusic kaMaskandi ukuthi music kaMaskandi uyini yes umusic kaMaskandi ngicathi wona waqhugumezela ukuthi uma umuntu okhule ngedlozi ufuna uhlale wazi ukuthi khona idlozi kodwa mangabe mina ngizocula ngotshwala nje waya asisho ukuthi uqala sabucwasa noma beyabheda kodwa mawuzazi ukuthi wena ucula ijento eqhugumezela ini angeke usuke kakhulu kulento ukuthi njengamanje kwakhiwa abantu so manje kunabaculi abaningi abanama talente esingasababoni la endimeni ngokuthi umculo vele uyadukiseka abasanako abantu ababhalayo mhlambe sekunako labantu abacula nje ngento yokuthi nje ufuna ngokulesihlanu uyodansa yes yabona baningi futhi abaculi abakhona aba-existayo abayibhala ngempela ingoma okuchaza ukuthi lento yokubhala ingoma iyaphila iyasebenza yes yabona thina njengesesiya ngoba uyasebenzela futhi ngendlela eyisimanga mfethu makwazi ukubhala abantu ukuthi uthole ingcinga enqwaba ngaleya nje ngoma nakhona ukuthi uyidlalela ngethalente lakhe iclip kodwa khona abantu asebesizakela khona abathinta ke umthintile mfethu ayangithunuka ndoda aziyenzeka kimi leyo nto le ahle kahle siyelana yini enzima tepenini ukunga-understand kahle kahle ukuthi yini efune ngisho kubantu bese mase ngiyishilo ubasize ngani njengamanje umuntu usezenzela yena ukuthi nje mangabe nje ngisho into ethile yabonakala ku TikTok ngabiza emcimbini uzenzela yena umuntu lapho kodwa mawenzela abantu unalento ukuthi njengamanje defune ngisho umuntu lahlele khona ufuna akazi ukuthi akusiye yedwa obhekene nalenkinga because uma uthobe ufuna uthatha intambo eyikhunga azi ukuthi akusiyena yedwa obhekene nalenkinga siyakuvuma ukuthi ke akubona wonke umuntu onale italente lokuthi ufune kufana impela ntseke ukuthi ufuna uzobhala njengoDumakahle vele ngeke uzofana noDumakahle kodwa egcineni kosuku zwakala ukuthi uzama ukwenzani ayibonakala inhloso yakho uhluleka khona hayi ukuthi impela nje kubonakala ukuthi ubona ukuthi usibanibani hayi nabo sibanibani mosiba kuthiwa ngabaculi kodwa nabo bakwazi ukwenza njengami so nami ngcono ngenze ngoba ngiyathanda yabo ngambona noDumakahle ethatha umlilo weBig Naz noma yipi ingoma aphinda ubuyise nje ukuthi sewenze nje ngoshuna maskanda ayi mina angikholela kulezo zinto ezinjalo lezo zinto ezinjalo ayi angikholelwa ngempela kuzona ngoba uthi masitrend ngikholelwa kuyithale kusokungasinto yakho ngikholelwa entweni yami mina ngomunye abaculi abadume ngento yakhe yes mawuthi ukhuluma uDumakahle nje uyazi ukuthi ukhuluma ngani ngomunye abantu akwazi wayima uzokhipha ukuthi silindele ini hayi ukuthi ngathiwa ngiyathenda namhlanje ngithenda ngengoma yakho kodwa akekho umuntu ongazi ukuthi ingoma yakho kwayena lo muntu lo uzenza isilimo ngoba imnandi mayiculwa yimi kodwa adinga imnandi mayiculwa nguwe wayefuna mina ngizophinde ngoba bivele imnandi ukucapaze shuthe lulu ama correction mayenza yakhe manje so ngesoma correction sokungazi ukuthi uzothini egcina usukodwa ufuna ewenza yazi ufika nje ade sikhuluma noBhova la uBhova uthi sikhuluma ngale ngoma ethi amadodana amathathu amahlanu sorry uthi asayiperform kodwa leyo ngoma le ngithi mina mhlawumbe engizima kule ndoda lena ukuthi uzokhetha ibheke yipi hayi kunjani ngoba khona omunye ozokhethene futhi ngoba
ifazela ngoma ethi ngidlala ama-hit ngidlala ama-hit cause vele ama-hit mfethu uyawashaya abanye mhlawumbe bayakhala ukuthi uDumakahle sesiculele leya ngoma yeah mfethu kunjani nje umqatho obhekana nawo mase usuhlanganisa kule USB yakho le njengake ngoba nje sakompucuzeko sabhe kombuso wamaciko sabhe kokhuphuka kunjani nje i-challenge ubhekana nawo USB ubuku 15 minutes vele ubotha ayikho lento yoyidlala kunzima khona futhi ngoba usukwazi ngempela ukuthi khona umuntu osuke endlini esukela ingoma ethi yes kodwa ugcina ungayiperformanga yabona so kuba nzima kodwa ugcina usuku kubalekile futhi ukuthi ube nazo ingoma eziningi ethandwa ngabantu ukuze noma engayitholanga lenenye kodwa ayithole lenenye so siyesithembele nje kulokho ukuthi sineshow ukuthi kubantu abasithandayo abathanda ingoma eyodwa bathanda mhlambe ezo 15 kodwa abambalwa onzima njengawo ukukhetha ku-USB hayi khona kunjalo ngoba phela hayi abanye phela baskiphele i-album ubothi i-single album le yodwa nje khona uzosiphushela leyo ngoma ubothi ezinye ke ya khona impela kulula amanye amaciko nje uyihlanganisele i-USB uperform kakhulu so thina siyasiphikisana nathi kwesinye isikhathi sishintshe phambili sithi hayi manje ngoba sekunje hayi akasidonsele ekade singayiplananga ngasisuka le ngokuthi ke siyipractice zonke lezi ngoma lezi ngoba nangothona amahlanu manje ukuthi nje ngifuna ukudlala manje mase sengicasuke kahle ngiyadonsa nje hit le mfethu hit ke le ngisho ngayapi ke hayi le ngayi eyehlule kakhulu mfethu abantu before sibe ne-interview ngeke nje ngababuza abantu ukuthi ngifuna iphatha senibuzeleni wathi umuntu mfethu ucela ungibuzele ukuthi ingoma yakhe noGatsheni kanti bafitha uyikhipha nini noGatsheni futhi nami kahle angimbuzile lo mbuzo ukuthi mfethu abantu bayakhala ngale combination yakho noGatsheni ukuthi khona ibhomu ningaphuma la ngikholelwa ukuthi konke kuhamba ngesikhathi sakho ngizovuka nje ekseni senginayo ingoma engiyibhalile ephoqa ukuthi lena efuna ngibize uGatsheni yes mhlambe naye ngavuka ekseni esenayo ingoma ephoqa ukuthi ebize uDumakahle kodwa mina okwami ehlukile ukuthi ngoba ke umuntu angimbizi ngoba kusha abantu ukuthi angimbize kodwa ngimbiza ngoba sekusuke sekukhona ingoma esuke sengiyibhalile style esiphoqa ukuthi le ukuze ngifeature umuntu ufuna ngifeature isibani bani awumbizele trend angibizele ukuthi umuntu ngaleso sikhathi leso usebenza kanjani ngigcina usuku ngibiza umuntu kuba ngifuna senze ingoma emnandi ezofika kubantu lento eyiyo ngoba ngisho ukuthi ngonyaka ozayo uma kuphinde futhi mhlambe kwenze ukuthi abantu bathaya yini ungakwenza ingoma nobani sho ukuthi ufuna ngiphinde futhi ngithaya athi ngimbize yabo so ngikholwa nje ukuthi ukuthi nesikhathi sayo mhlambe ngaze kuphela ngisho 10 years singayezanga kodwa bese wenza khona iyofika idla abantu ngoba kube sekufika isikhathi sakho mfethu singahambi kakhulu ngesingawe ngiyazi baningi amaciko ngikhuluma mina ngezepena ngikhuluma ngomntalapho awugxilile lapho kwezothando ngesingawe ngesikaduma kahle ubani obona ukuthi yabona laba kuwe epenini nawe mozo impela sesiqala iphatha sikulindile manje nawe ufuna uqinisa impela ukwazi ukuthi ziyafika lezi insizwe epenini ngababala abantu ababhala kahle kodwa mangathi ngikhuluma ukuthi basondela kimi ngabe ngidlala ngabo ngabe ngenza ukuthi bethambisa isandla ngoba umuntu ofuna ukufika kimi ngepeni sifuna eqinisa isandla kakhulu so uma ngathi mhlambe khona ngimibala ngithi mina mhlambe makuthi ubhalile khona into engengizwa cha angidleli umuntu unono bakhona abantu ababhalayo uze ukuthi cha lento ade ngisho ukuthi umuntu kwesinye isikhathi kufanele umuze ukuthi uhloseni noma ngeze kulingwana kodwa umbona cha lo muntu lona kahle kahle uyafuna ukwenza lento lena vele esonke siyizela yabona kodwa nje lokho engibhala akekho sondela leyo unkosi cha hayi ukuthi futhi khona ngazi bayazi hayi ukuthi khona ngazi futhi ke ngiyacanga ukuthi lokho akusindlamba inkulumo nje eqondile mfethu kodwa ngicanga khona ngakwazi lokho nengibuza nje angazi noma unga-offendeki ugwaye izulu awuthinta hayi lutho phela isikhathi esiningi abantu mfethu ababhala lezi zulu sakho abantu abajulayo logwaye ethi uyajulisana angitshela ukuthi ayile ndoda ayiyazi la bese nesho ukuthi bayawuthinta ababhali ngani pho bona kanje bese nesho ukuthi laba bayawuthinta yini bengabhali kanje uma uthi ugwaye lo ohlaza ngayenza yonke obe bakhona sendibela
Afika kwaye kodwa bafika. Cha okungesilo futhi ihlazo nakubona futhi ngoba ngisho kanjena abangeze bekubuka sengazathi mhlambe ngikhuluma kabi ngoba akusile ihlazo into abakholelwa kuyona abakholelwa futhi ayisile ihlazo ebakhuthazayo bona. Cha nami ngingakazi bekithi ayodumala. Shuthi letho nje amanga abantu ukuthi nje uma ugwaye isiZulu kwenza ucabange nje ngenye indlela. Nambe ngithi hey hayi ngeke umfana omncane kanje phela ungangathi uthula kangaka. Mhlambe khona wasebenza la phambi kwabanye mhlambe lawo basebekholelwa ukuthi kodwa kulaba khona manje ndimena ayi iphathasa akekho sondela ngempini kodwa bayabhala indlela yabo. Yebo. Hayi cha sicacile bafethu. Bafethu namhlanje azi ngihleli noba ngihleli nje neciko lamaskandi kuphela mfethu. Ngihleli nomuntu ingoma featurishe kuyishaya ama platinum. Hlonipheni le ndoda le. Mfethu asingene kwisibuko manje. Yeah. Qhamuka kanjani lo? Ngiyafika mfethu. Siyonquma abantu kanje ya. Nomfudumezo nangu nayo yaqhamuka. Kushuthi lokho kukhombisa ukuthi maskanda omncanyana. Yeah. Wazi ukusebenza namanye abantu abacula amanye ama-genre. Naku ulandile unomfudumezo amfaka kwi-album yenza manje ingoma kwemanje. Yabi. Nangu kuSjava manje. Athi ngeke leya onkosi ngishiye ngaphandle. Yeah. Nengoma eyayifakazela ke siyibonile kuma streams ihamba kanjani. Isishaya impela igolide. Hey, abayithanda abantu bayahlola. Mfethu. Cha le nto leyana okuqala nje kutshena mfethu uBig Zulu ekufonela ukuthi obe inkampani yakho kube yena ethi yakudinga mfethu. uSjava omunye wabantu okholelwa lento siyikhuluma ekhulunywa baba uThokozani Langa. Yes. Lento esenzile nayo le ngoma izinto efakazela yona lento engishoyo. Yes. Le ngoma yena ikhuluma ngezinto zokubhiyoza ikhuluma impela nje ngomuntu nje ngqa. Yes. Ngesimo esibhekana nawo wonke umuntu. Kodwa ayibona ukuthi yenzani. Ithinta ngisho umuntu oyisifundiso lesesixakile. Kodwa yona ayikhuluma lezinto zesimanje manje kanga ikhuluma nje ngomuntu ngempilo futhi ngeke iziphele. Yabona. So kwangijabulisa kakhulu ukuthi engithinte nokuthi nje ngiyabonwa umuntu nje ngaye ukuthi le ndoda yenkunzi ngempeni. Ubani ungangiphikisa namanje ukuthi uphika ufeature show ubani? Inkunzi futhi enye nayo ngempeni futhi. Vele lokho asikuphiki. So into econfirmayo ngisho nomuntu othandayo ukuphika ukuthi Dumakahle bonke abantu bayamazi ukuthi uyabhala. Ngisho umuntu othanda ukuphika ngeze iphike le nto leyo ngoba nabantu ababhalayo abaziwayo futhi bakholelwa ekubhaleni bayambiza futhi nabantu indoda sabo wozoqhubeka nalento siyenze phambili shaya igolide yonke le nto leyo performance endaweni enzima kakhulu namazi ngitshela ukuthi ngaze iperform ekhona ngidlala lapho mfethu ukuthi asakugcina uperforma nje la uperforma na ushelana inkundla namanye amaciko ahlonishwayo eSouth Africa yonke umhlaba wonke njalo. Kukuthini kuwe lokho mfethu kade sikugcina thina sathi uzoperforma event enkulu uzoperforma uyipucuzeko kuphela emabhida kodwa manje mfethu kuyinto enkulu kakhulu phela kuyangikhulisa kakhulu mina. Mina into mangiyenza ke eyinhle angikukhukhumezi ngayo kodwa ngithatha isifundo nokukhula kuyona. Yabona. Obrujava bayazi ukuthi lokho ngiqalile ukusebenza nabo akaze ngishintshe ngisho nakancane mhlambe bembona sengomunye umuntu ngathi mhlambe sengibona ngolinye izinga ngalokho. Ngiselo umfana nje lo yabambizile nje ukuthi bakholelwa entweni yakhe. Ngiyabahlonipha ngithathe imfundo ngibahlonipha ngayo yonke into nje ngiyenza ngalendlela ukuthi nje ngiyimi kodwa into efuna enzeni ngithatha isifundo nokukhula nokuya phambili nokujabula cha ngijabula kakhulu indlela umsebenzi wami okhula ngakhona. Yes. Kuphela ukukhumbula ukuthi nje einsukwini ezedlule ngishaya uBest Maskandi album. Yebo njalo nje. So mina nje isikhathi nesikhathi ngenza izinto nje ekhomba ukuthi ngiyakhula. Futhi angibhiyozi ngakho kakhulu kodwa mawungibuza ngakho futhi ufuna ngichaze ngakho ukuthi uchaza ukuthini yabona into enjalo. Mfethu mawuzofeaturisha umuntu wena umfeaturisha ngobani? Uyabona nje for example ngizobukisela abaculi bamanye ama-genre. Ngeke uthathe mhlambe uMaporisa noma ubani uthi umfake le ngoma ngafaka usisi nomfundo. Kodwa uyayibona le ngoma uthi ihamselana nayo. Exactly ngibuzela lokho. So mhlambe nabanye bazothatha isifundo kulo nto leyo. Mhlambe ngelinye ilanga bokunothisa lapha abantu ukuthi ngeke uvele nje uthi nje sibanibani nokusebenza nokubani lo nyaka sibanibani yabo. Kuya ngokuthi wena kulo nyaka lo ilist yengoma oyibhalile zime kanjani bese uthi mawuyibuka bese yabothi lana ke mawuthiwa ngifuna ukwenza ifeature engomeni ethile usibanibani umuntu ogood
estylini esithile lenkulumweni ethile hayi uthi umuntu vele umthathe nje fundani i-featuring isebenza kanjalo hayi ukuthi sibani makwenza umuntu waba ne-hit ngalowo nyaka ufuna ukumthatha uzomfaka ukuthi nawe ukwazi ukuthi ube ne-hit ayezenzeke lo Dumakahle uyabizana base featurisha angimboni Dumakahle ngima feature amaningi amaciko angazi noma uyabiza noma kwenzakalani kodwa nje angiza ngambona bona uDumakahle feature yabona nje ngokuthiwa mhlawumbe ama featuring amaningi mhlawumbe abantu bawathatha ngale ndlela lengine ngisho ngakhona mhlawumbe ngabe khona ngikwenza ngisho mahala yabona kodwa manje abantu ama featuring abawathathi ngale nto le mina ngisho ngayo umuntu nomuntu kwesinye isikhathi i-featuring uyithatha ngenhloso yakhe ethile yabona egcina yenza ukuthi mina ngingafuni ukuthi ngiyenze lo featuring for example nje kufanele ukuthi uma ngabe mhlawumbe ubona ukuthi wena siyazwana singabangani siyakwazi ukuthi siyehlale sosinyama uma usatha uma usuvukela umqondo ukuthi usufuna ukucula ukuthi uzofeatureisha mina ngoba nakho yangazi ahambe kanje lapho ayihambe kanje umsebenzi angithi ngifeatureisha noba ubone ukuthi vele kufanele ukuthi ngisebenze nalo muntu abathathe futhi amanothi so lokho ukuthi angibona ama featuring amaningi mhlambe labantu ngibona la featureshwa kakhulu ukuba kuthiwa ngivuma yonke featuring ngabe mhlambe angazi ngabe sengifeature abantu abangakanani angazi ngabe sengifeature abantu abangakanani kuyazwakala mfethu laba kuyiqiniso ukuthi wena uthathe ingoma zonke osenhle ubani kosenhle ubani lo ushaya inkondlo noma uyini uthathe ingoma zakhe 18 phela ungani 18 athiwa khona oyithathayo aba ngaqaye phela ulendoda efika nje epeni ngathi nayi yayithatha ingoma zabantu hawu ngilokuthi mina hlobo amanga kuhlaza la hlobo stani mina ngimtshela umuntu ngihamba naye emontweni ngithi awumisa imoto ngirecord efuna irecord ngitshela ngizobhala ingoma ethile uzoyizwa nginilanga ufika uzongivakashela endlini ufika uyithola ngoba injalo hayi nangwenzathi mfana Nkosi thatha ezonke osenhle hawu inkondlo ngoba yini sabo hawu lutho kwamina mhlambe naye umfowethu lo bamshoyo mhlambe singahlala phansi naye ngimbhalele inkondlo naye ngimsize or mhlambe naye mhlambe edo okuthile mhlambe ngakeda mhlambe entweni yami kodwa mina ngithathe umuntu style uma uthi mhlambe should mhlambe ushaya kahle ngahlala mhlambe naye phansi ngeedo okuthile naye mhlambe uma uthi ukude edo okuthile kimi kodwa angiyithathi into umuntu mina hawu lo mfethu esho njalo ukuthatha uthatha broshuna khuphu ukuthi azengizwe azangozi lutho awulale music kwabantu hawu kanti ku music lo nto hawu uthengisa upload music lo uthengisa upload music lo ukhona la online yonke indawo yini singakuzwa thina ejuthi lo awafinyele vele silalelo abaculi abaculi adini umculi mfethu phela thina siyikhulumela ama podcast asibacula sazi nami umculi adini umculi awuchazela ukucula phela hayi wena ngikusikele nje ngelingilanga ngoba mhlawumbe khona ngibagadla noma khona ngibaphoxa kodwa khona ulalela umusic omculi hayi nguzwa kahle njalo mfethu uthini ngalabantu abathi le album yokugcina ikhiphile ayifiki umhlalo nembeleko bengafanele vele ifike bengafanele vele ifike yona umhlalo nembeleko yes le siqhubha inkomo le so akufanele ifike kule yana mafanele ifike kule yana ufuna ukuthi ufuna ibe nengoma ethinonsikelelo mafanele ifike kuyo so umlayezo uthi thina sashayela intombi ayiqomela amagama amnandi ngokuthi insikelelo nje ubungafani nje uyidecidela wena ukuthi uthanda yipi hayi ukuthi yipi kahle ngathi ukhiphezi yonke lo nto leyo uyinkinga futhi umuntu ozosho lo nto leyo ikhulunywa abantu abaningi into ukuthi uthi wena ingoma yami ufuna ifike kwenye kodwa ngaloso sikhathi leso kunama album angafiki ngisho kwayodwa ingoma yami le ngiyikhiphile leso sikhathi leso yes okusazothatha u10 years futhi ukuthi lo album lawo mhlambe efike phakathi komhlanje nembeleko kodwa ufuna kufike mina kodwa kwesinye isikhathi ukwazi ukuthi khona abantu othi bona bengamelana nami pho yini ungasho ukuthi ngicula ngedwa vele yini ungakuvumi lokho uma ngabe ukwazi ukusho lo nkulumo leyo and then teqeda ukukhuluma ihamba kanjani le CD
ulosiqhuba inkomo compared to ezinye za previous ma sales or ma digital? Yabona nje ngiyosha nje nezana lengoma engishaya nokusana no Sjava. Yes. Ngathi amanye album futhi amenze waba neshow ukuthi kuba yena ngicanga ukuthi umculo wami ubamba kuphatha emhlanje mbeleko. Yeah. Kodwa ngathi khona lento ukuthi abantu bengaqondisisi kahle bejethi mhlamba lo muntu uyathonya. Kodwa ukuhamba kwesikhathi bese kuyabona ukuthi lo muntu lokho esabuye ngesiteam esifanayo namanje. So athi siphinde futhi sikholele kuye simdonsa. So ngicabanga ukuthi ezinye zezinto lezi ezikhombayo futhi ukuthi ihamba kahle ingoma. Inkulu abantu futhi abangakhola bashona ku YouTube bengibuka ungazi uyibuke eningi ngambuka le ngoma feature show unomfundo ubuka ama views ayo mase uyabuza okhuluma phela nje ngeke ingoma engabukwa ngikhuluma nje into esimple over 100,000 people leyani ngaphezulu kwalokho ibheda ibheda awukho umuntu abantu 100,000 babheda ngihlakaniphi wethola le album lena abantu bayithanda kakhulu bayithanda kakhulu mfowethu manje ngikhuluma mina ngabantu abathi maye comment umuntu umbona ukuthi lento lo muntu okhuluma ngento ngempela engaphakathi kuyena. Mina abantu bakwazi ukungifonela umuntu engitshele istory esinzima kakhulu angasitsheli ngisho umuntu wakubo esemhluphayo ngesimo sokulalela umculo wami ukuthi ezwe ukuthi lo muntu lo uyibona kanjani lento le engibhekene naye engangazi futhi ngangisiza into engitshela yona engibuza umuntu izinto ezenzima ngingamazi. Mfethu uDumahle wenza njani mfethu epenini mayibhala ingoma cause mfethu nami izinto oyibhalayo yangimangaza ukuthi mthetho lingana nathi mfethu usazi lapho lento lena ngiyakhuza musu idlozi la ukuthatha inkomo yalobo lodadewenu zonke lozo zinto lezo lo mthetho uyithatha lento ayibhalayo la kwenzakalani mfethu ngobhala wenza ucwaningo noma kuyayifikela angazi cha kuyayifikela futhi kuyayifikela vele kuqondane kuyayifikela impela mase kufikile mhlawumbe usube ukuthi ke uma uhlakaniphile uyakhona ukuthi ubalansise ukuthi njengamanje base kufika kwazi kwafika la so shuthi mina sengingahlala phansi ngithi hayi ake ngi-add ukuthi nokuthi kuze ingoma igcwale ngoba ingoma mayifika vele ngeke zifike u5 minutes mhlawumbe ngafika u1 minute bese wena usuwenza ngomqondo wakho ukuthi shuthi igama ethi glass ngathela kulamanzi ngiphuze nani usuku-edela wona lokho kodwa igcina ususifile into ethi iglass afuna ucule ngayo laba bathu Dumahle ucikoze esesidideke ngala futhi laba sabajwayele ngithi ingoma zamapiano ezibuyisa kumaskandi cha phela bese isikhathi na music lona unayo lento yokuthi ulalela ngasiphi isikhathi uma ube umuntu wo music uyakhona ukwazi ukuthi uma abe ngisesimene esinje or ngisendaweni enje isona isikhathi sokuthi ngilalela uDumahle leso Ayazi ngilalela sporting ngoba vele ngumuntu ufuna ngilalele umqondo wakho uclean. Yes. Uzoyizwa yonke into engisho ngeze ngikudide lapho ngoba mina ngicula isiZulu. Uma umuntu osazi isiZulu angeke ngikudide ngalutho. Futhi uma uthiwa mhlambe khonto ekudida ngayo ungangibuza ukuthi igama elithile lisho ukuthini ngitshela ichaza ukuthi bese uyaqhubeka nokugaina ulwazi lezulu. Hayi ukuthi uthathe nje ngokuthi uyadideka wena futhi uyivile manje njalo awufuni ukufunda. Kanti egcina ngosuku umculo sikhandela ukufundisa futhi. Nami nje ngomunye wafunda kule ngoma ethi waqoka kahle. Yabona. Meaning yalapha icashile. Mawuzoyidlala nje ngeke uyizwe. Yabona nje kwangayidlala ngibheka sportini ngijahile ngeke ngizwe into eyishoyo. Yabona nje mhlambe khona abanye futhi kuyimanje abangi-understand le ngoma ukuthi ikhuluma ngani. Yes. Le ngoma lena ikhuluma ngeingane zandawonye ezibanga indoda. Ezizixabana zibanga indoda. Bese bakhona inkulumo eyihaba noma eyukuncoma kodwa eyukuncoma komuntu osuke njani osuke ehalela osuke zama ukuchama lo so lo ntombazana leyo mayincoma isokala dadu wabo lethi waswenka kahle sibali engathi okhipha izini. Yes. Kuyaziwa ke emakhaya ukuthi kwavule uma uthuqo kahle ethi hawu uyobona udokotela njani lo nkulumo leyo so igcinisa inkulumo esithanda ukuba isisho or isinto
inkulumo nje ikhona leyo nkulumo leyo so me ncoma lothi waqoka kahle sibalo waqoka ngathi uyokhipha izinyo ngicela ukulungisa uthayi ngibona ngathi akufasanga kahle udadewethu leyo nkulumo echaza ngamaplan ukuthi lo usefuna ukuthatha ukiss ngamaplan lo yabona ayi kodwa inkulumo isizinda sayo sisekuthenini babanga ini indoda uze lona income ngamagama uthi ayifuni ngoba ayifuni kodwa mawujahile ngeke ukuthola lokho hayi ufuna ukusho ngalendlela yakho kodwa le ngayo phela sebejwala kodwa nosuku igama lithi kufanele ukuthi abantu befunde futhi izama ukubafundisa ukuthile izulu engasitholanga mina ufuna ngisithole kwabadala kunami nozayo futhi naye mangasitholanga kumina uzosithola laphi hayi mfethu ngeke sikwazi ukukhuluma ngashiye ngaphandle igama la Khuzani Mfumpungoze iqhaza lidlalile uDumahle obesimbone ekhule njenge brand emngaka namhlanje yebo mfethu ukubheka le phone nje phansi iyangiphazamisa okay ungafaka umbuzo bese ngiyachaza ngithi mfethu iqhaza edlalwa indlamlenze kuDumakahle njengoba uDumahle seyibrand engaka eSouth Africa ungathini ngoKhuzani uqala ukuhlangana nawe uhlangane nini noKhuzani ngihlangane naye emva kwealbum yami ethi izwe libi saba nesivumelwano sokusebenzisana mina naye nanivumelana ngama-CD amangani noma amabili amabili nangampela sha 2 kayingekho option ukuthi urenew yayikhona option ukuthi ngirenew kwase ukuthi nami ngase ngikhule ngokwanele ukuthi mhlambe khona sengifundile sengakhona ukuthi ngiqhubeke nokuzenzela khona ukufunda ngoba ngase ngivele senginawo ama-CD yes ngase ngivele senginawo so ngagena le information leyo ngase ngiphinde futhi ngithi athi ngiqhubeke ngabe uyiqiniso ukuthi uDumahle kwindlamlenze ingoba waphuma yena obebona ngathi imarketing ayikho ngakuDumakahle uyiqiniso kangakanani lokho ukuthi ngiphindani ukuthi uDumahle ukuze ephume kuKhuzani ingoba wayibona ukuthi imarketing ngakuye akayitholi ngendlela eyanele akulona iqiniso ngabe ngiqamba manga kwase kuphela icontract asekuphela icontract wena ngawu happy ngayo yonke into indlela wayenza ngazo izinto cha ngempela ngisho ukuthi ngihappy ngayo yonke into indlela wayenza ngazo izinto ngaphandle kokuthi kwesinye isikhathi kube khona ingqinamba zokuthi mhlawumbe uthi iCD simemeza ukuthi izophuma ngosuku oluthile ingaphuma lo suku kodwa futhi wakusuke ngeCD iphutha lakhe ngoba yena wenga ngiphethe kahle sasisebenza ecompany eyodwa kodwa ukuthi icompany eyakhe unabantu abaqashile ukuthi beyirun awukwazi ukublame ngakungekho ngakuthiwa ngiblame yena ngakho ukuthi mhlambe ngathi mhlambe lokhu kwenziwe noma kuthiwa khona umuntu wayibona ukuthi ke marketing ayikho right esinike usuku ilonto edibene nabantu abasuke bephethe hayi nomuntu osuke sicula naye ngoba yena sasicula naye singabaculi phansi kwecompany ndawona kunjani ubudlelwano bakho naye ngisho ukuthi bu right ngoba bu right nje kodwa ngefana phela nokuthi ngoba ngesikhathi sisasebenza ndawonye besibonana njalo bekuba khona isidingo sokuthi ufune sohlangana somewhere discuss izinto ezithile so ukuthi mhlawumbe sisabonakala mhlawumbe seyindawonye sonke isikhathi akuchaza mhlawumbe ukuthi sekhona ubutha obutheni orobukhona ukuthi ngifuna ukuqeda amanga ngoFacebook la uFacebook abantu bakhuluma lokho ukuthi ngikhuluma nami ngofakazi yabo nje lapha eICC wafika uKhuzani awuhleli phansi nebandla wafika uKhuzani awubusiness phone wenza kuwe wazokuchawula wakubingelela kwa right ukuba ukhona ubuthi ayengeke afike kuwe impela kodwa ke ko Facebook ke abantu bekhuluma kunje cha lonto idaliwe nje emhlabeni ukuthi masibonakala sendawonye sonke isikhathi kwaba khona isikhathi kuphela khona singasabonakala sendawonye vele abantu bazothi ayishuthi sekuyikuthi nokuthi kodwa basobe ngasho into abanesho ngathi sekuyikuthi bona basobe behlambekisela ukuthi wanakho abasaniboni ndawonye kodwa incazelo ithi uma usebenzisana nomuntu khona isikhathi sokuthi ufune nibonane ngesikhathi esithile nohlangana inkulumo ethile nenihlale ngasho ukuthi ithombe ngoba
bevele ndawonye. Yebo. Kodwa uma ngabe ukuthi mhlambe akusekho lokho akulula ukuthi nibonane njalo because nawe ubhizi ngowakho leceleni naye ubhizi ngowakhe eceleni. So ukungahlali nibonana kalani ndawonye nomuntu noma nishuthi ithombe ethizeni akuchaza ukuthi manje sekuphela ke sengathoma kuyahlangana sekushayana ngezakile mhlambe khona impe ekhona la kusabingelelwana lesakhulunyiswana. Yeah. Kana ukuthi singasebenza kanje noBhova. uBhova kayena umngani wami. Yeah. Akusho ukuthi noma sisebenza kanje besivele sizwana singabangani. Yeah. So uBhova masekhethe mhlawumbe uyihambela indima yakhe nami ngiqhubeke ngapha. Vele bekukanjalo kodwa mahlangana neBhova khamba kanjani. Ngicabanga ukuthi uthi mayisimo lethe ngisasifana isichaza. Uchaza nje yona nje njobi njalo. Yes mfethu. Mfethu ngeke phela iParters sesibheke kulo manje ikhadi zalo sesibheke khona manje. Yeah. Kuyalunga studio mfethu. Kuza kahle kakhulu. Kuza kahle kakhulu impela hayi kuza kahle kakhulu ngifuna uqhamanga. Lokho nje ngisakuzwisa abantu ngithatha nje ngokuncane kunalokho. Ubala. Hayi ngithatha nje into encane. Hawu iParters ngalibona kancane ngumadombolo FC angisaliboni manje. Alibona Gatsheni iwinga kabi lapha ikhathi. Cha uqinisile ukhona phela ebholeni akubona ukuthi hayi. Cha uyabona phela nodlalela ukuthi nje yabo uqhuba usuku. Cha ibhola webhuti ngiyalithanda kodwa ngeke ngidlale full time ngoba angisumdlalo webhola. Yeah. Yabo. Angisho kwaba futhi ukuthi abadlala abasebacula. Yes. Kodwa basuke benaso isikhathi bona. So mina mhlawumbe indlela engibhizi ngayo eceleni iyangincisha isikhathi sokuthi ngiyakhona ebholeni. Yabona. So kuyangiphoqa ukuthi isikhathi sebhola ngigcine sona kwesinye isikhathi ngisibeke eceleni ngisacrifice esomculo because egcina usumothi wafuna ngikhethe isikhathi sokuthi namhlanje ngikhethe ukuthi ngimculweni ukuthi ngebholeni kuyaphoqa ukuthi vele ufuna ngikhethe ukuthi ngimculweni. So omunye umuntu mhlawumbe nayo indlela abhizi ngayo mhlawumbe ngabe indlela yokuqashwa ngabe indlela umuntu abhizi ngayo ngezinto ezipersonal kodwa ezilungiselela ukuthi mhlawumbe impilo yomculo yephambili. Uma sengiphoqa umuntu ufuna ngayibholeni akusho ukuthi nginkinga nebhola kodwa kuchaza ukuthi ngikhetha umculo kunebhola because vele angisiyo umdlalo webhola. Yes. Sengambona Dumakahle egijima ngumadombolo. Mali khona nje ithuba. Ngisengagijima. Ngoba ngithi ibhola edlalwa ngomaskandi. So mase khona isikhathi nami ngiyo. Ngene Spice Senja. Yebo ngifase. Ayivale. Ayakuzwa Parters. Wabe ngiyaphambilini ngeke ngambona. Ngakubona futhi udlala kodwa angithi ubhuti ibhola liqale vele kuyinto ukuthi sidlala nje ukuthi nje kuthiwa nazi igame yabantu benamaphoyisa. Kodwa manje sekuyinto ukuthi sekufuna ukuthi practiceini sekuye bekhona nebhonse ezithile. So mina ukuthi bese ngishaya isikhathi sazo zonke lezi zinto zama practice nani ngoba nami kukhona izinto mhlawumbe nami kusuke ngiyilungisa zempilo yami. Yeah. So ngicela ngingaqualify ukuthi ufune ngekhona. Mfethu noma kuthiwa ngiyathanda noma kuthiwa yabo into enjalo. Usukhona endimeni. Ungabanye abantu abahlonishwa la emculweni. Yeah. Ungamvumela ingane yakho ingene emculweni. Uma ingafundiseka i-understand ukuthi ukuzwa kwayo emculweni kube mayelana nothando kakhulu ukudlula ibusiness ngayivumela. Yes. Kodwa uma ngiyobe ngisaphila empilweni yayo ngiyoqinisekisa impela ukuthi benomsebenzi oseceleni ewenzayo ukuze impilo iqhubeke ngoba lo mculo njengamanje angazi usenayo imali. Lesinye isikhathi mfethu ngikhombisile ukuthi uyalimela iqiniso ngezenzo zakho nangendlela owenza ngayo njengoba usho ukuthi phela singabantu asifani indlela senza ngayo kodwa izenzo zakho ikhombisa ukuthi uyindoda ehlala eqinisweni ngeke ngibalule ukuthi wenze 1 no 2 kodwa uyazazi izinto ezenzile. Omunye umuntu obengathi mfana omncane kanje uthawazi kanjani ukuthatha le decision le. Yes. Kodwa abanye bakugunya kushisa kunjalo. Njengoba usho nje ukuthi mina ngizobhuka uDumakahle ethiwa 90,000 ngidlulele kumzukulu. Umzukulu ethi ay 70. Why thina singamaciko singabambisani lento eshoyo? Sithi nje u50 bafethi minimum yethu. Ukuze nathi impilo ayishintshe efana abafana bamapiano nobani sihamba amazwe siphile kangcono. Angazi bhuti
ngoba nama ngenkulunkulu umculo kodwa angiboni ukuthi iyoyenza le nto leyo angiboni iphathas ngaphandle komculo mfethu khona eliphilisa ngakho ya kukhona eliphilisa ngakho kodwa nje mhlambe okungekubeluleke ukuthi ngikudalule yona mhlambe kwaziwe ngabantu kodwa nje nginsizwa mhlambe nami ezama izinto eziningi ehlukahlukene ukuthi impilo iye phambili ungaphile ngale mali yomculo kuphela kuba kuthiwa sithola lendlela so kufanele sithole ngakhona kodwa mhlambe ngalendlela ke manje mongathi uphathas akayilenze le business ama-business lokho akuphanta eceleni ungaphila ngale mali njengamanje oba kunje emculweni phela ngiphila ngayo vele ngiphila ngayo kodwa izinto engifuna ukuzenza zenza ukuthi ngibeke isikhathi eside ukuze ngizenze so into engikhala ngayo ukuthi ke not ukuthi akuphileki uhatha about ke lo muntu lona othi mayeqashwa mhlawumbe nayo uthi mhlawumbe uzoqashwa ngemali esiqashwa ngayo kodwa uqashwa mhlawumbe kanye ngenyanga kodwa mhlawumbe uthi mina ngikhala mhlawumbe ngiqashwa kwa 5 ngenyanga into ekhalisayo yona leyo ukuthi inani esilitholayo labanye amajenti ngisho ukuthi uthole kanye ngenyanga ukwazi ukwenza izinto ezinzima kakhulu kodwa thina kufuna ukuthi mawuthiwa ngempela ufuna ukuthenga imoto ufuna ukubekelele ngempela ungaphela unyaka ubeke mawuthiwa ufuna ukuthenga imoto gcina ufuna uthenge futhi imoto esezingeni lokuthi sezingeni lakho ngeke udabule uno nje ngeke uno lapha bese uthi lana ngibongele enqwele uzurishuthe so ufuna ubekele isikhathi eside isikhathi ubekelele ngazi ingane ngapha nakho ukuthi bachacha nekhaya yonke lo nto leyo ayikunzima khona mina nje kuba kwathiwa ngidriver sona sakila lesi kodwa ngokuthi nami ngingena pressure ngingafuni ukuthi ipressure bengaphe kwami ngathula two drives again ngabeka adaqongelela wona lapha eceleni ezahlangana yaphuma uthi buka basebethi do much bothi and iya challenge le nto lefethu mhlawumbe labacula abanyasibazi kungcono kubi thina ngapha ngeke uhambe ushiye ama dancers ngemuva wena uyayidinga mhlawumbe iodi yakho ekugcineni ufuna mhlawumbe imoto efana neAvanza noma itekisi yeqembu again abantu bayakhohlwa naye lokho futhi ngeze understand abantu lokho vele ngoba nje nathi Avanza ikhona baningi abantu ababuza ukuthi uphi umuzi kodwa gcina ngosuku ufuna ngihambe nabantu kwiAvanza noma ngabe ngimcimbini yebo suke eGoli uze eThekwini nje ubufikile ufuna ubook ngeke phela uzohlala ubusuku bonke hayi kunjani abakubali lokho hey Dumakahle usethathile nje angakana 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 usezogana angisazogana impela uzogana hey manje mfethu uyabona phela nawe ushaya ingoma yamahits ngakubona nje nalendlela oqhwa ngayo izingane nje imagnet yodwa kanjalo ama inbox mfethu inbox mina ngivula kahle yazi ethu wafa ungabhutiki ingane zabantu inbox angivula manje ngivele ngishiya inamba leyo ukufonela ukuthi abantu bengifonele for ama bookings mina ngifuna intombi ngivele ngiyishela impela mina usuzwavula ngisho ama bookings ukuthi nje ivumelekile inamba sengisho ukuthi mina ngithi nginenamba mina yama bookings so umuntu mayefuna ukukhuluma nami nje vele engithini kodwa uma kuyintombi mina ngifuna ukuthi ngiyishele mina maye ngenzeka phela ihlule kuyibamba ezamanje phela akusakhona lokho oqala ukuthi wena ufuna ukuya kuyo mayiqhamuka nginaka kakhulu ze kanjalo wena ufuna leyo ezayizela kuyo ngifuna ngizoyishela mina uthi ngale ndaba umntalapho yaqondisa iCountry noma umntalapho awusebenzi noma umntalapho right ukutestane amandla kunzima ukuthi ngijaje kakhulu ngoba kunabaculi esibukela kubo esikhule bewushaya esababona bephumelela beshaya bona so kunzima ukuthi ngijaje kakhulu kodwa mina ngeke akusiyinto engisondele nayo kakhulu so ungaqindi kakhulu uma ngenza izinto ikona okuyimpendulo yami ukudlula mhlawumbe izinto engazisho ngomlomo udalapha mase kunjani wena suthinte kakhulu noma kunjani awa nawe uyafika phela hayi mina dalapha ngengoma dalapha ngengoma dalapha ngengoma cha ukusesekunjani mase udalapha le mhlawumbe edlala u9 minutes ithi lapho ngisuke ngibiza abantu abangithandayo ngithi wayivuma babana kwasibambana MC emsing
Washo emsing ufuniwe emsing. Nabalandeli abaningi emsing. Kakhulu. Awu, yona ndawo kunabalandeli abaningi kuyo umhlaba wonke. Emsing. Akazi ukuthi ngiyababonga ngani futhi ngiyayithanda kakhulu indlela. Afanele bekunike inxeyo. Bekusikele nje indawo bekunike. Kodwa manje phela nalaba ngithi unabokhala phela. Okay. Ngapha nangabona umuzi ngapha nangapha. Ungahlala emsing. Mhlawumbe sengaba ngcono mhlawumbe ukuthi ngimane ngithathe khona mhlawumbe. Zikhona intombi ezethu Angazi ngiyibona. Sifuna ukuthatha nasemsing, ukuthatha abalandeli bakhona. Ukuthatha aze ngiye kweshela khona emsing. Sengiyasho ukuthi phela mhlawumbe ukuthi mhlawumbe yini usaba ungathi uyasaba nje kwemsing. Kodwa unabalandeli abanga awusabi lutho emsing. Ngihlale ngiye. Hlala uyemsing Kakhulu. Awungiphele ngikhona. Makuba khona nje umcimbi nje. Angihlale ngingabi khona. Man, emsing unabalandeli abaningi. Uqashwa kakhulu futhi emsing. Yeah. Hawu. Abakhona bayaqashe kodwa bacula. Yeah, basuke bekhona. Basuke bekhona. Ujabulele kodwa kakhulu phela abalandeli baningi abakho kaze kunjani angifisile nje kuba yibona. Kubuhlungu. Mase ufuna ukuthatha nentombi yakhona futhi. Kubuhlungu. Letho lena mfethu uzoyithatha nabantu. Cha ukuthi ngifuna ukuvela kumane kube ngosibali bami ngoba bayangithanda. Mina ngithanda usibali udlo bafethu. Ngiyadlalela njalo kodwa cha bafethu emsing cha indlela abangisupporta ngayo angifuni ukugama ngalokho nje akusilihla akusiyijoke. Yeah. Mangithi ngiyanothisa iyona ndawo impela engathi inabantu abaningi abangithanda ngoba even ngisho uma branch abalandeli bami nenduna zishutha abantu abasemsinga kakhulu. Yes. So lonto leyo akusinto encane into engijabulisayo kakhulu. Ngoba Mfethu ngeke sikwazi ukuqeda le interview ngingakabongi abalandeli bakho. Siyazi ngabanye esikesi abaculi abafike endimeni nje ngekudala kodwa ngengoma yakhe inamandla kakhulu. Sikwazile ukubona kwi Spring Picnic kaKhuzani. Bengangenwa lapho ukuthi usebenze noKhuzani noma uKhuzani ukukhonzela. Ungena nje ngabalandeli bakho ba Facebook. Kuthini kwakho mfethu ukubonga indlela abantu abakukhombisa uthando nokukhula kwabalandeli bakho? Hayi kuyinto enkulu kakhulu khona lokho okwenziwa abalandeli bomculo wonkana nje ngoba egcina ngosuku ngicula ngendlela engicula ngayo kodwa bona makuthi mhlambe ba decide ukuthi bengalike ipage lami engangilalela nje umuntu ehlala endlini yakhe engalike ipage kodwa ebeyizwe into engiyenzayo nengithandayo. Kodwa ukuthi ba reacta ngalendlela engenza ngayo nokuthi bayaphumela obalo ukuthi bangikhonze kangakanani lokho kukodwa akusinto encane. Yes mfethu. Umzali engakuzala engakudli futhi. So bengangithanda kodwa bengareact. So ukuthi bayakwenza kodwa. Kuyangijabulisa kakhulu. Ngicela ukuthi ningadina ingane zakwethu. Ngizoqhubeka ngizehlise phambi kwenu nginiculele kamnandi. Ningibonisa lapha ningibonisa khona ningikhulisa lapha ningikhulisa khona. Kodwa nje ngizoqhubeka ngiyimisela ngendlela engiyimisela ngayo ngaso sonke isikhathi. Ngisazohlula. Asha mfethu before sivaleke la ikhasi nequiz esidlalayo. 5 questions. Mhlawumbe uzothi uBhova noma mina ukhetha wani. Awuthi uma umkhetha ngubhova awumfuni noma sekuqatshweni sinoma kanjani. Cha ngoba it's a must ukuthi ukhethe wani. Okay. Ungaqhaza. Ungaqhaza uzobuza imibuzo u5 mfethu. Okay. Ukuhamba ngama-page kanjalo. Yeah. Ngizoqala ke. UDSD noJive. Ujive. Inkosi yamagcokama nomdumazo. Umthandeni nodlubheka. Umthandeni. Ukhuzane noFalabo. Ukhuzani. Okugcina umshovo noThibela. Ivale fan.
uthi asivale la ayena phela hayi cha ngizosho iqedile khona ngoba ayiqedeki yona abanye wenza kahle abanye ayifiki kanjalo ukuthi umdlalo kanti nathi siwedlala akusinhloso ukuthi sinixabanise abanye abayithathi kanjani nihlukene phela umuntu uzobe sengivimba apha emcimbini ethi cha phela nami ngikhethe nje ngoba vele wathi uthi ngikhethe ufuna ngikhethe oyedwa vele bengingakhetheki la bantu bakhonze bonke kodwa ke ngoba umdlalo munye ukhetha usicebe nje wethu adlala mfethu awakho ukugcina Dumakahle mfethu sesivala nathi Perfect TV sibonga ithuba ukuthi ufike kithi noma kunzima isikhathi mfethu singavumi kodwa wasipatanisa nesikhathini sakho ukuthi mfethu uzoqhamuka yes cha ngithanda ukubonga kakhulu mfethu ithuba lokuthi ngihlale kanye nami ngoba uningi mhlawumbe umuntu ade efuna ukwazi apha ekhaya kodwa engazi ukuthi uzokuthola kanjani so lelo thuba mhlawumbe sihlale kanje sikhuluma okunye kwakho cha ngithanda ukuthi bafethu ngikubonga kakhulu lokho ngiphinde futhi ngibonge nabantu abazobukela lolu hlelo lapho engakhulumanga khona kahle mhlawumbe lapho khona oxobekile khona aphephise ekakhulukazi kubantu abathanda umculo kaMaskandi afethu ngumuntu ohloniphekalayo ke mina oyithandela abantu ilokho nje bafethu ngicela niqhubeke njalo nimese ukuthi Dumakahle nilandele ama page ami ngiyeza nakulo nyaka futhi bafethu sithi #20k salute Mbole Perfect TV sathomba ukuthi enjoy i-interview yimi nephathasi ibhova ngemuva siphuma nje sithi until next time ba awe